Car Radio Sport. Isifundazwe sakithi kwaZulu Natal konakele masikhuluma ngeholide eDurban July 2025 somzilikazi kaMashobane okuyena yena owakwazi ukuphakamisa iflegi labantu bakithi ekwina eDurban July asibingelele sikwamukela ndoda kwi-Car Radio. Ngijabula ukuba ku-Car Radio and igama lami nguSimanga Khumalo ngiyijoga eMzini Afrika and ngijabula ukuba kumsakazo wenu. Abashobane ngomunye ojoke abaphamisa iflegi labantu bakithi kwamashu la usuka khona lokho kukodwa kuwena kwachaza ukuthini mfethu? Awachaza into enkulu kabi esimangaliso because umfana omncane oqhamuka kwamashu ungazi lutho ngamahashi and uzaqhamuza la eGreville uyogibela umjaho o prestige ngendlela ukuthi wonke umuntu ola eMzini Afrika uyathanda ukuthi abe a part of it. And it's just for me nje 2013 ngigibele eyashe to heavy metal ngicabanga lolo suku lolo lulodwa langenzela langivulela indlela eziningi kabi heavy metal nje etadlula nje kulayini number 1 ngijabule into engapheli till namhlanje lolo suku lolo engqondweni nje hlezi ngine mbuko yakhona ukuthi hey lehashi leli ngempela yilo leli langenza ukuthi ngaziwe umhlaba wonke. Usho njalo lelo hashi yilo elakwenza waziwe umhlaba wonke. Wabonani indlela kwagcwele ngayo enkundleni abantu bephakamela beshaya izandla bebonga? Ngangijabulile kakhulu ngendlela esimanga ngoba ngangiqala ukugibela ku-Durban July ngalo nyaka and nginokusaba nakhona kodwa ngicabanga ukuthi athe uphela umjaho ngaba nayo i-confident yokuthi lezi zinto lezi ezabantu abamnyama siyakwazi nathi ukuthi sizenze. Ngicabanga kulowo nyaka ngathi kunyaka ka-2014 ngashaya indebe yokuba umuntu wokuqala omnyama owina ukuba number 1 kuwo wonke amajoki awu-150 ukuthi ube number 1 kunzima ngoba wonke umuntu ugibele ngogqozi ufuna ukuba number 1 and bekune amajoka njengo Anton Marcus Anton Dalpesh Pierre Strydom Jeff Floyd amagama amakhulu impela and ukuthi nje be number 1 kulawo magama kwaba into nakhona yavula amasango ngagcina sengiya phesheya ngakwazi ukugibela endaweni ekuthiwa Royal Ascot ngakwazi ukugibela endaweni ekuthiwa Hong Kong ngaya ngitravelile inkosi impela just nje because of amahashi. Utravelile inkosi impela ekhaya bathuma ukhetha nomkhakha ofana nalo ukuba ujoki? Uma wathi noma yini engijabulisayo ngoba ngaleso sikhathi uma sonke sazi ngama-90s bekunzima uqhamuka kwamashu bekunzima impela and bekukhona ukuthi ngoba bengumuntu okhonza isikole uma wathi ngcono angisuse la kwamashu angise endaweni ethe ukuthula endawo ele emawodi nasenanda so ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nesikole ngikwazi ukuthi ngibe nayo imfundiso ngingabi umuntu nje ohleli ohleli nje lapha nakwamashu and ngcono ngibe nemfundiso and ngikhona ngizokwazi ukuthi ngibe indoda one day ngiyimele and ngachoose wona le ndlela leyo yokugibela amahashi
and wavuma wathi hayi noma yini oyichuzayo uzongisekela until to the end. And noma sengigibela yona i-Durban July wayekhona la elilizela ejabulile egijima inkosi yonke, and namanje nje abanye abantu abamaziyo bamnika inhlonipho ngoba bekunzima kulesi sport ukuthi umuntu omnyama akwazi ukuthi asukume naye abonakala. Hamba kanjani amalungiselelo omjaho omkhulu 2025 Hollywood Durban July? I-Hollywood Bets Durban July ngigibele yashi la Glen Courts nebizwa On My Honor. Izolo ade ngimthathe ngimenze igalopu and ugalope kahle uhamba kahle. Ngicabanga ukuthi iyashi ezothile nje, iyashi right, le ndlela enginike ngakhona i-feel yokuthi iya-deserve ukuba khona kulo mjaho lo, and nami ngumuntu osewinile le mjaho le kabili, so umuntu owaziyo ukuthi iyashi fanele ibe njani. And ngicabanga ukuthi abantu uma bema-supporter baSimanga Khumalo bangayisupporta naye iyashi, and ngicabanga ukuthi izoba khona ama-plays-ini ngeke ayidisappoint. Muthi izoba khona mhlawumbe 1 2 3. So njengoba ama-plays akhokha until ku-6 places, and yona kulesi sikhathi sikhuluma nje you-20-1, so yobe kuvulekile nje. I'm sure 5 rand eplazini uzobe right. Uyalezo wakho abantu abasha enyangeni abantu abasha uthini? Yazi ukuzikhanda ube umuntu usebenza ubeka ikhanda phansi, ulalele, thiwa sifunda size siyolala la kulalwa khona, and noma yini, noma ungawumuntu omncane, uma uzongitshela into ngizofunda ngiyithathe nami ngoba into engingayazi, and ngeke ngithi wazini wena umfana omncane, so ngcono ngithathe leyo nto ngibeke ukuthi nami ngifundile. So asifunde komdala komncane and sifake ikhanda phansi sisebenze, sinyusane. If nginento nami ngibona ukuthi ayikho right for umuntu even emdala noma emncane, umelalela kuzoba right, mara uma engalaleli nami ngeke ngimphoqelele ukuthi angilalele ngoba sonke sakhiwe ngendlela engafani. Kodwa once ukhona umuntu ofuna ukukusiza, thatha usizo. uSimanga Khumalo wenza isimanga ngo-2013 eba ngumuntu omnyama ukugijima eDurban July ayinqobe. Thona isikhathi osiphe sona ndoda siyambonga uNkulunkulu ngawe. Qhubeka uyiphambili mfowethu. Ayibonga mina, ngijabulele kuba uhlelo lenu, and nakubantu lapho abazobe besijoyina ngomhla ka-5 kaJuly 2025 la Hollywood Bets Greyville. Ngijabule ukuthi beze ngomningi and bezosupporta. Uma sibabona nathi sizoba nomdlandla ukuthi sifuna ukukhombisa ikhaya ukuthi lento le yenzeka. Sibonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Kunjalo esifundazweni sakithi kwaZulu Natal ke uma sikhuluma lapha ke Hollywood Bet Durban July 2025 konakele sikhona la ke sokhuluma nensizwa ke eyenza izimanga ngo-2013 eyavula iminyango kwenzeka izimanga. uSimanga Ezimidlalo. Car Radio Sport.